Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, oyinkosi nomsindisi. Sizovula ngomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, oyinkosi nomsindisi, wena uNkulunkulu onamandla, owadala izulu nomhlaba. Siyakubonga inkosi yethu uJesu Kristu. Masilingcolisa igama lakho namanje. Sikunika udumo wena wedwa ngoba likufanele. Mayenziwe intando yakho empilweni zethu. Siyeza phambi kobuso bakho siyayithoba inkosi yethu uJesu Kristu. Ukuba uhlolisise imidlinzo yethu nenhliziyo zethu, uhlolisise imiqondo yethu Nkosi. Ukuba konke okuphambene nezwi lakho siyayithoba phambi kobuso bakho, siyazendlala. Sithi Nkosi, izwi lakho moya engcwele malihangule lisuse konke okuphambene nentando yakho. Sibe isizwe oyibekele sona wena, oyilungisele wena. Ngamandla akho Nkosi yethu uJesu Kristu, sithi intando yakho mayenziwe. Siyayithoba phambi kobuso bakho. Sithi wena ufanele udumo. Moya engcwele uthatha indawo njengamanje ebukhoneni bethu, enhlizweni zethu. Wenze lokho okuthanda wena Baba. Izwi lakho Baba ulikhulumile, ulikhiphile emhlabeni wonke wonkana. Liza ngamandla kamoya engcwele ukuba lihlambulule konke Baba. Abantu bahambe ngezimiso zakho nangemiyalelo yakho. Babe msulwa bonke laba bathi bangcwele. Babiziwe ngecebo lakho nabalabo abakholwayo egameni lakho. Abenza intando yakho Baba, ngoba bayisizwe esingcwele oyikhethele wena Nkosi. Mangabi nakusoleka phambi kobuso bakho. Mabethi bona bangcwele, mabethi bona bayakholwa ukuthi wena Nkosi yethu Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Mabahambe ngezimiso zakho nangemiyalelo yakho babe ngcwele. Isizwe oyikhethele wena. Njengobaba bethu Baba, njengokhokho bethu ababekholwa kuwe emandulo, bemile kumiyalelo yakho nezimiso zakho. Wena wathokoza ngokwenza kwabo. Siyakholwa-ke kuwe wena Nkosi yethu Jesu Kristu. Sithi mayenziwe intando yakho nathi. Sithi siyakholwa nguwe. Sithi Baba sihole ngamandla kamoya ongcwele. Singanyakazi wena mungavumanga, singabheki ngasokunene noma ngasokudla. Mungekho nathi Nkosi, nathi masinganyakazi, singasuki la ebukhoneni bakho. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Busa Nkosi yethu Jesu Kristu. Busa Baba kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngizocela kubo bonke abangcwele kuba bathatha amabhayibheli abo njengamanje, nalabo abaziyo ukuthi bayayifuna indlela yokuphila neyeqiniso, bayafuna ukusindiswa kukho konke ubula nokudwanguza engazini, nalabo sebekhathele impilo nakho konke ukwenza kwabo kwamandla nokucabanga kwabo, abangenazi impendulo empilweni. Ngithi sheshisa uthathe iBhayibheli elikhona endlini, uNkulunkulu aphulukise yonke imoya ekubophile njengamanje. Nalabo abagulayo abangaphathekile kahle, nawe oneBhayibheli kodwa likwi-app, ongenalo iBhayibheli kodwa lisefonini, shesha ulivule ukuze sibe nokuqonda ukuthi uNkulunkulu uthini ngamandla kamoya ongcwele ezimpilweni zethu. Masifuna ukuguquka kule mpilo esiphilayo. Angihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Over to you Nondaba. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Amen. Sibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Sibonga amandla kaNkulunkulu okuphila. Sibonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona. Silokhu sithola ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu and konke kufanele kuhambe ngendlela yakhe, ayikho enye indlela. Amen. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe beqiniso ayibathumile. Siphinde sibonge futhi uNkulunkulu ngabapostoli bakhe ayebabeke ngaphansi kwendodana yakhe uJesu Kristu. Namanje yena ke sithi sithula lobo bufakazi ukuthi uNkulunkulu munye, akanayo uNkulunkulu eduze kwakhe, akanamkhapheli, akanamphelezeli, akekho ngaphambili noseceleni. Uyedwa uNkulunkulu onikuphila, uNkulunkulu obulalayo, uNkulunkulu okhazimulisayo. Uyakhazimula ngegama lakhe nangamandla akhe. Sithi ke uNkulunkulu yena yedwa ongumholi wakho konke. Ongiphi incwadi kaJohane chapter 15. Hallelujah. Yes sir. Incwadi ngokukaJohane isahluko 15
kwivesi lokuqala. Mina ngingumvini owona wona. Jesu Kristu ungumvini okuyiwona wona. Lo uNkulunkulu awubekile ukuthi bonke abantu badle kuwona. Uma abantu bedla kulowo mvini, bonke bayothola ukuphila okuphakade. Jesu Kristu uyisinkwa esiqhamuka ezulwini. Amen. Amen. Akekho osekwabona uNkulunkulu ngaphandle kwakhe yena yedwa. Yes, Lord. Owehle ezulwini waphinda khona ezulwini. So simelwe ukuthi sidle Amen. kuJesu Kristu, sidle umzimba wakhe, siphuze igazi lakhe, lelo gazi lakhe liyiwayini. Ngokuba ke abakholwa nguye benza intando yakhe, abenza intando yakhe benza intando kaNkulunkulu. Ngokuba uJesu Kristu uthunyelwe ukuthi ke azosiphulukisa ezenzweni ezimbi ezisikhungethe. So uthi yena ungumvini okuwona wona. Amen. Mina ngingumvini owona wona, ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. So izwi lenkosi liqondile ukuthi uma ungasiya kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakususa. Yes, Lord. Uma wena uthi uyakholwa usindisiwe, umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu, awunakutholakala wenza izinto eziphambene nesuka kaNkulunkulu. Ngokuba ke wena ukuKristu, uKristu ungcwele, and uNkulunkulu ungcwele, uhlele kuKristu. Hallelujah. So uma sithi sonke sifuna ukuba msulwa phambi kaNkulunkulu, sizokwenza lokho kufanele ukuthi sikwenze ukuze sihlale uNkulunkulu singeze uphuma. Amen. Awukwazi ukuthi wena uzothi ke usindisiwe noma uyakholwa. Uma ukholwa, igama elikusho ukuthi ukukholwa, njengoba nani ninabantu enikholelwa kumadlozi, uma kuqhamuka umuntu ethi uyabona noma uyabhula, ekutshela ukuthi kunabantu bakini abangasekho abadiniwe, ibona labo kubangela amabhadi, uyakholwa. Mase athi lo muntu ke kufanele uthenge imbuzi, uthenge nezinkukhu, uthenge namakhandlela, ulethe nempepho, akutshele zonke izinto ekumele uzenze. Uyazenza lezo zinto ngokuba uyasaba, ngokuba isimo asambi kahle kuwena uma ubheka. Amen. Uzokwenza noma ngabe yini ukuze wena ke ujabulise lento le eshiwe lo muntu ngokuba yilona iqiniso. Amen. So uma ukholwa lo nto yobukholelwa kuyona uzoyenza. Yes, Lord. So ukukholwa kusho ukuthi ke wenza noma ngabe yini lo okholelwa kuyona, le kufanele uyenze kulento okholelwa kuyona. Amen. So abantu bathi bayakholelwa kuJesu Kristu, kodwa ke umuntu bemugwayi, uyafeba, udaka utshwala i-weekend ne-weekend, abanye badaka zonke izinsuku. Abanye bashadile kodwa ke babhizi, bamafonini bayatexta, basendela ama-message abafana abancane open 10, basendela obaba, basendela amantombazana amancane ama-message, bafuna izithombe ezinkulu ey'nganeni, baze bakhiphe imali bathenge izithombe ezinkulu ezinganeni, ney'ngane zi-weak, zenze zonke lemkhuba le, zenza yonke lemkhuba le ekukhohlakala. Kodwa bathi abantu, no, mina I'm a born again Christian. Uma uJesu Kristu ethi ke asibe ngcwele, singenzi izinto zezwe, wena uthi ungcwele uphethe iBhayibheli, kodwa wena ubhizi, uyafeba, uyaphuza, ubemugwayi, uyagembula, uyantshontsha, qamba amanga. Yes, Lord. Wena awukho kuKristu, awukho ngcwele. Ngoba wena wenza izinto zezwe, kodwa ke emlomeni wakho uzitshela ukuthi wena uyakholwa.
noma engqondweni yakho ngokuba ke usathane ukudukisile phela usathane yakwazi ukwenza uzizwe sengathi ke no usahamba ngendlela. Amen. Noma ungenza nje kancane ayikho inkinga, uNkulunkulu uya-understand. Amen. Ulahleke uphume ekukholweni kwakho ngenxa yokuthi wena ufuna ukufana nezwe. Amen. Izwi alihleli kuwena. Amen. So awuseyena umvini noma uselona iga awusekho kumvini. Yes, Lord. Usukhishiwe wena. Amen. Usuphumile ekubeni igatsha ngokuba ke thina abantu abakholwayo sigatsha lomvini. Umvini otshalo uNkulunkulu. Wakhula lo mvini wakhipha amagatsha. Lo magatsha ke ufuna akhiphe izithelo ezifanele. Lozozithelo ezifanele indlela esihamba ngayo. Hallelujah. Indlela esikhuluma ngayo. Indlela esicabanga ngayo. Yona lonto leyo isethe sibonakala ukuthi thina ke siyakholwa singamakholwa kaKristu. Yes, Lord. Akekho umuntu ozothi ukholwa kuKristu kodwa ke ufaka iziphandla. Yes, Lord. Akekho umuntu ozothi ufaka ukholwa kuKristu kodwa ufaka intambo esinqeni. Amen. Akekho umuntu ozothi ukholwa kuKristu kodwa ke ufaka amabhengela. Amen. Ufake irosal elinesiphambano. Hallelujah. Akekho umuntu okholwa kuKristu owenza lezo zinto. Amen. Incwadi yompostoli uJakobe isahluko sokuqala verse 15. Uma inkanuko isithathile ibeletha isono. So uma wena uholwa inkanuko Amen. wenza into ephambene nomyalo kaNkulunkulu. Lo nkanuko noma lo mfuno yenhliziyo. Amen. Mase uyicabanga. Yes, Lord. Ifana umuntu omithi. Yes, Lord. Umithi isono. Amen. Nesono Lalela. Ungajahi. Hallelujah. Nesono njengoba usimithi kumcabango omubi. So uma sawusenza sawuzele ingane yakho ile senzo obukade usimithi ngokomcabango yakho. Amen. Uma inkanuko isithathile ibeletha isono, nesono sesiphelelisiwe sizala ukufa. So ngesikhathi wena ucabanga into embi, Yes, Lord. umcabango wakho umithi. Mase usenza isono, isenzo Yes, Lord. lokho kukuzala isono. Uma sawuzela isono ufana nomuntu ofile ofele esonweni. Amen. Ngoba ke ukwenza kwakho isono kukufa. Amen. Wonke umuntu owenza isono ufile ufele esonweni. Yes, Lord. Akekho umuntu osuku uKristu kodwa ke ebenza into ephambene nemfundiso kaKristu. Amen. Ngokuba ke uKristu uthi uyindlela, uyiqiniso nokuphila. Yes, Lord. Bonke abaprofeti bakaNkulunkulu bakhuluma ilanguage eyi-1 yokuthi ke asihlukane nezinto zomhlaba, nezinto eziyithixo, nezinto ezimbi ukuze thina ke sipheleliswe. uJesu Kristu afika sifundise the same thing. Abapostoli bakhe abashiye nefa likamoya oyingcwele abafundisa the same thing. So wonke umpostoli obhale incwadi engeBhayibhelini uhola umoya oyingcwele. Mina uma ngimla ngishumayela le ntshumayelo engithatha phansi eBhayibhelini ekhulunywa abapostoli ngiyichasisa. Amen. Ngihola umoya oyingcwele. Yes, Lord. Angenzi lento ngokuthi ke ngihlakaniphe kakhulu noma ngenza ngokwazi kwami. No. Umoya oyingcwele Amen. okhulumayo. Amen. Wena ungabheki mina ukuthi uyangazi mhlawumbe ngelinye ilanga sake sahlangana wangibona ngibhema ugwayi, noma uyangazi wake ngake ngakubamba inkunzi, noma uyangazi mhlawumbe ngabulala umuntu, noma uyangazi ngakisifebe noma ngakisidakwa. Uma ukhona umuntu onjalo eseshintshile enza indlela eqondile, wena uhlangana nalomuntu omaziyo ngengqondo kodwa umoya wakhe ushintshile. Amen. Sidale sisho. Hallelujah. Ngokuba yini? Useholwa umoya oyingcwele. Hallelujah. Usathane uyakwazi ukuthi akuvezele abantu abazokukhumbuza ukuthi wewe uyakhumbula wena uze ukuthi
kodwa usakwenzi lokho kodwa ngoba wawukwenza usathana uzoloke ekubuyisela lo mcabango ngoba yike ufuna ukubuyisela ekwenza afuna ukwenze engathi wena uyisoni wena uphelelisiwe ngokuthi ke uguqukile kodwa ngokuba ke siyakholwa kuKristu ukuthi wathi kuNikodemu uma umuntu mezelwe kabusha ngokomoya nangamanzi aphenduke ezonweni zakhe uthetheleliwe so lokho siyakholelwa kubona Yes Lord. ngokuba lithi incwadi akekho umuntu oyakubona umbuso wezulu engazange azaphenduke engazange azabhabhathiswe so abantu abaningi bayakholwa afike kuthiwa kaphakamisa izandla asho umthandazo wezoni asikazi sihlangana nalokho eBhayibhelini ithi incwadi kaJesu Kristu wababhabhathisa uJohane umbhabhathiso wababhabhathisa uPeter wababhabhathisa umpostoli Paul wababhabhathisa babhabhathiswa abantu ngokwemfundiso yeBhayibheli ngokwemfundiso yabantu ukuthi baphakamisa izandla bavuma izono ubani lovumisa abantu izono ubani ofundisa lo nto leyo ukuthi wena uvumisa abantu izono ngokwakho wena uyisoni nivunyiswa izono yizoni inkinga yeni leyo Amen. angifuna umuntu ozovuma izono zakhe kumina Yes Lord. angiyena uNkulunkulu angiyena uJesu Kristu ngumhleli kuphela kanjalo angifuna nayedwa umuntu othi ke umlandeli wami Qana. Amen. angiyena uNkulunkulu Hallelujah. okumele landelwe uJesu Kristu Amen. umvini okumele wena uhambe uyozifaka kuona ubigatsha khona uzokhipha izithelo ukuthi mina ngikhombisa indlela akusho ukuthi ke mina ngiyindlela Yes Lord. ukuthi mina ngikhombisa iqiniso akusho ukuthi ngiyiqiniso Yes Lord. nami ngihamba le ndlela ehambayo anginako ukuzilandulela ngithi ke no hayi mina ngithunyiwe ukuthi ngichaza mina uNkulunkulu ungikhombisile izinto ekumele ngizenze yileyo nto engiyenzayo manje ukukhuluma iqiniso Ivangeli ngokukaMarko isahluko sokuqala iverse 8 mina nginibhabhathize ngamanzi kepha yena uza kunibhabhathisa ngomoya ongcwele wonke umuntu ophendukayo fanele abhabhathiswe ngamanzi ngaphansi kwesithembiso sikamoya oyingcwele uyaphenduka awuvele ubhabhathiswa ngoba naku uzwa kuthiwa wena ebhabhathiswe no abantu bathi ke mhlambe into eyistyle noma into nje eyitrend kumele yenziwe ukubhabhathiswa no uma wena ubhabhathiswa awubhabhathisele ukuthi ubuyele futhi uphindele ekufebeni awubhabhathiselwa ukuthi ubuye futhi uyobhema ugwayi wakho lapha awubhabhathiselwa ukuthi uphinde ufake amarosali awubhabhathisele ukuthi ke uthandaze uNkulunkulu abathathu thiwaphendukani ningabe nisabuyela endleleni zobumnyama yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa so uma wena ke uthi uKristu kodwa ke manje ubhizi uhamba isonto lakaShembe hayi nokungenza isibonelo ngiyakutshela uhamba isonto lakaShembe elikela ukuthi wena hlabela amadlozi abafuni ukufundisa ngoJesu Kristu kaShembe ngoba bathi uJesu Kristu wabo uShembe amanyala lawo yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa nina abantu esonto lakaShembe lilahliwe amen nina abantu esonto amaromini lilahliwe yes Lord nina abantu enizibiza ngamaChristianity lilahliwe amen ayikho inkolo kuthiwa ke iChristianity eBhayibhelini yes Lord ayikho inkolo ekuthiwa ekaShembe eBhayibhelini yes Lord ayikho inkolo ekuthiwa ke iBaptist yes Church eBhayibhelini yes Lord ayikho inkolo ekuthiwa ke iLuthela yes Lord noma iMethodist eBhayibhelini yes Lord Kristu khona amen Jesu Kristu ibandla elakhe washo njalo uPetru amen wathi uzowakha ibandla kuleli dwala amen
thina sikholelwa yilokho ukuthi ke sikamzimbeni kaKristu. Hallelujah. Amen. Silandela izwi likaJesu Kristu. Ngokuba uthe uKristu yena uyindlela neqiniso, asigcine imiyalo yakhe. Thina senza lokho kuphela. Sifundisa abantu ukuthi benze lokho. Amen. Ngokuba uJesu Kristu wahlangana nentombazane yaseSamaritane. Yes, Lord. Wayitshela ukuthi ke nina nikholwa kweningakwaziyo. Amen. Thina sikholwa ngokusikwaziyo. Amen. Yes, Lord. Ngekokuswaziyo. uJesu wathi kuye sifazane kholwa yimi. Hlehla. Hallelujah. 20. Okhokho bethu babekhuleka kule ntaba. Okhokho babekhuleka entabeni. Nina ke nithi iseJerusalem indawo lapho kufanele kukhulekwe kukhona. AmaJuda ayethi khona kufanele kukhulekwe eJerusalem. Kusho umuntu wesifazane etshela uJesu Kristu ukuthi okhokho babekholwa entabeni. uNkulunkulu wasibonakalisa kuJakobe wamtshela ukuthi akahamba entabeni ayomakhela khona i-altare. uAbraham wathi akahamba entabeni ayohlaba ayokwenza indodana yakhe uIsaka isihlabelo entabeni. Amen. uMoses waye entabeni. Amen. Abantwana bakwaIzwayeli babesondezwa entabeni. Amen. uNkulunkulu ehle ngefu afika sithe lo ndawo ayikhazimlise. Okhokho bethu. Yes, Lord. uNkulunkulu wakhuluma noDavide wathi ke kufuneke bakhe indlu ezoba bizwa ngegama lakhe, hayi uzohlala kuleyo ndlu. Amen. So abantu abaya kuleyo ndlu leyo Amen. bayolalela izwi likaNkulunkulu. Yes, Lord. Engcwele. Amen. Uma lalela izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu akahlali kule yandlu. uNkulunkulu usezulwini. Izwi lakhe uselishiyile nabantu kufanele balilandele nemithetho nomyalelo yakhe yonke. So uma ke abantu beye kuleyo ndlu bayolalela imiyalo ukuze baphume bengcwele njengoNkulunkulu njengoba engcwele. Igama lakhe nemiyalo yakhe ifuneka itholakale kule ndlu le enihambayo. Yes, Lord. Yes. So abantu ababekholwa ngesikhathi sikaMoses ababelandela uMose babekholwa entabeni ingakho kuthiwa babesehlane. Yes, Lord. So uDavide wazala indodana uSolomon waseyalakha iJerusalem. Amen. Wakha indawo la khona abantu isinagoga abantu babehlanganela khona ke kufundwe imiyalo njalo ngesabatha. Yes, Lord. Manje ke Jesu Kristu ngokuba ke incwadi kaMikhaya noma yamakhosi uMikhaya wakhuluma lento ukuthi ke ngesibonakaliso ubonile abantu behlakazekile bengenabelusi. Abaphinde emakhaya. Wayesela uJesu Kristu ke ngifuna ungilalele hambe uncwadi uJesu Kristu. Incwadi kaJohane, le ncwadi kaJohane le ukhona manje ngifuna khona. Amen. Lo muntu wesifazane lo wayekhuluma naye. Amen. Inkinga manje awusangilalele. Ngifuna le khona ekhuluma naye njengoba angithi yahamba sifuna le ndaba yokuthi ke why kumele abantu bengasaloke behambe beye emasontweni angafundisi into kuyiyona yona. Amen. Ngokuba ke okhokho bakhona entabeni babekholwa entabeni bekhuleka khona. Amen. Kwafika isikhathi lapho abantu ke bezokholwa eJerusalema bekholwa ukuthi ke ukusindiswa kutholakala eJerusalema kuphela. Amen. Ngokuba izwi laNkulunkulu ushiye khona nabantwana bamaJuda. Yes, Lord. uJesu Kristu wayesethini? uNkulunkulu ungumoya. No. uJesu wathi kuye incwadi ngokaJohane isahluko sesine verse 21. uJesu wathi kuye sifazane kholwa yimi. Kholwa yimi umuntu wesifazane. Isikhathi siyeza lapho ningasayi kukhuleka kuBaba nakule ntaba naseJerusalem. Isikhathi siyeza lapho ningasekukhulekela kuNkulunkulu entabeni naseJerusalem. Kwathi Jesu Kristu. Yes, Lord. Ngaleso sikhathi esakhona. Yes, Lord. Wathini ngokwalokho? Nina nikhuleka kweningakwaziyo. Ngenxa ukuthi nina niyakhuleka kodwa lokho enikhuleka kona nikwazi.
thina sikhuleka kwesikwaziyo. uJesu Kristu uthi yena nabafundi bakhe nabakholwa uye bakhuleka kulokho abakwaziyo. Ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Insindiso ivela kubaJuda ngokuba ke uNkulunkulu wakhetha isizwe samaJuda ukuthi asiphathise izwi lakhe ukuze babe isibonelo nakwabanye abantu ukuthi ke indlela kaNkulunkulu ihanjwa kanjani, indlela yabantu abangcwele ihanjwa kanjani. Insindiso ivela kwaJuda kodwa ke isuka kuNkulunkulu. Kodwa isikhathi siyeza. So uma uNkulunkulu ethi insindiso ivela kubaJuda, lokho kusho ukuthi ke ibinikiwe bona, kodwa ke bayawuchitha umbuso kaNkulunkulu ngokuba abafuna ukwenza izinkanuko zabo, abafuni ukukholwa indodana. So ngokuba ke bazoyibethela indodana bayibulala esiphambanweni, uNkulunkulu uthi ngeke kusakhulekwa eJerusalem, ngeke kusakhulekwa entabeni ngokuba isikhathi, kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje. leso sikhathi isikhathi esizayo ngokuba ke eJerusalem noma ngesikhathi sokhokho into eyenza ukuthi bahlangane ingoba ke entabeni funeke bonke bahlangane kuzokwenziwa lo mhlatshelo lowo. NaseJerusalema kwakwenziwa the same thing ukuthi kwenziwe izihlabelo ngenxa yokuthi uJesu Kristu usezoyiqeda yonke lezi zinto zokuhlabela. Akusadingi manje ukuthi ke ukuze sizwe sixolise noma ke ngixolise mina kufanele kumfundisi ngiyomnika imbuzi ayihlabe noma imvu. Manje sengizoxolisa uNkulunkulu ngomthandazo mase ngiyeka ukwenza isono. Iwona musa lowo esitholayo kuKristu. Hallelujah. Hallelujah. Ingakho ethi ke isikhathi siyeza and manje yileso sikhathi labo abakhulekayo abaqinisileyo. So imake umuntu okhulekayo onjani? Abaqinisileyo. Umuntu okhulekayo oqiniseleyo lokho kusho ukuthi ke wena uyazisola ngesenzo sakho, uyazibona ukuthi uyisoni. Do you understand? So ukuze wena uthethelelwe fanele uxolise kuNkulunkulu, fanele uthethelelwe izono zakho ngokuphenduka. Uma uphenduka usho ukuthi manje kumele wenze usiko uJesu Kristu asifundise lona ukuthi kumele silenze ukuze ke wena uzosindiswa uhlanjulula izono zakho. Mase uyakhuleka wasifundisa ukuthi masikhuleka asothini, wasitshela ukuthi masikhuleka yini kumele sisho ngokuba ke indaba zokuhlaba kuthiwa ke kuhlatshelwa uNkulunkulu. Loyo nto leyo ayisenziwa ngokuba uNkulunkulu washo kwincwadi kaIzaya wathi imhlabelo yethu isinengiso. Uma sibakambisa izandla sesiyakhuleka kuyena ubhekisa ubuso bakhe le ngokuba yini ke senza zonke lezi zinto ngaphandle kokuqonda. So wathumela indodana yakhe enomusa. Hallelujah. Ukuze le ndodana yakhe ilethe lo musa ukusikhombisa ukuthi ke nansi indlela yokuphila entsha kuNkulunkulu. Nasi isivumelwano esisha, ngeke nisahlaba lutho. Imilo zoba isihlabelo. Uma sekisihlabelo ngizofundisa ukuthi ke yini kumele niyenze, yini kumele siyenze. Sebeyazibuza abantu yini kumele siyenze. Hambe kwincwadi kaMathewu chapter 26. Esezofa uJesu Kristu mesezobethelwa wasishiya nento kumele siyenze thina abantu abakholwayo ukuze ke siqhubeke nemfundiso yakhe, sihambe ngemiyalelo yakhe ebhalwe phansi eBhayibhelini. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko 26. Yes sir. Verse 26. Yes sir. Besadla uJesu wathabatha isinkwa. So ngesikhathi benje uJesu Kristu wathatha isinkwa, Wasibusisa. wasesibusisa, Wasihlephula. wasihlephula isinkwa, Wanika abafundi bakhe. wasenika abafundi bakhe, Wathi
thabathani nidle, thathani lidle, lokhu kungumzimba lokhu wami. kungumzimba wami. Wayesethabatha isitsha, wabonga, wabanika, wathi, phuzani nonke kuso. Wathatha isitsha esinewayini phakathi wabanika, Ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano. iwayini limele uphawu lokuthi yigazi kaJesu Kristu. Elithululwa ngenxa yabaningi. So lokhu kuyisivumelwano ngenxa yabantu bonke. Kukho ukuthethelelwa kwezono. So manje na ke uJesu Kristu uthi fanele senze usiko lokuthi thina sihlephule isinkwa sisibusise siphuze newayini, o sihlephule isinkwa sidle siphuze newayini. Lokho sikwenza ngoba yini? Ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano, Igazi lesivumelwane, elithululwa ngenxa yabaningi. igazi lakhe ethululwa ngenxa yabantu abaningi. Kukho ukuthethelelwa kwezono. So ngesikhathi uJesu Kristu ekhuluma nentombazana yaseSamaritan, uchaze nokho ukuthi thina asisezi ukukhuleka entabeni, asisezi ukukhuleka kuphike kuma-synagogue. Kodwa ke uNkulunkulu ufuna labo abakhuleka kuye ngokomoya nangeqiniso. Ukhuleka emoyeni ngokweqiniso ukuthi wena uyazibona ukuthi uyisoni, wonile. Kodwa isikhathi siyeza, ngokukaJohane isahluko sesine verse 23. Yes sir. Kodwa isikhathi siyeza, sesikhona manje, Isikhathi siyeza lapho abakhulekayo, lapho abakhulekayo, abaqinisileyo, umuntu okhuleka ngokuqinisileyo umuntu ozinikele kuNkulunkulu. bayakukhulekela kuBaba. Bayakukhulekela kubani? Kubaba, Uzinikele kuNkulunkulu umphefumulo wakho, ngomoya nangeqiniso. uzinikele kuNkulunkulu ngomoya wakho nangeqiniso, uzinikele kuNkulunkulu ngokweqiniso. Ingakho sithi ke awukwazi ukuthi wena uthi usindisiwe kodwa wenza izinto zobumnyama. Ngokuba yini wena uzinikele? Bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Uma wena ukhuleka ngokomoya nangokweqiniso, ukhuleka kuNkulunkulu ongumoya oyingcwele ngokweqiniso, ngokuba wena awuyenzi into enziwa abantu bezizwe. Ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Imake bambe lapho, hold it right there. uNkulunkulu ufuna abanjani? Hallelujah. Ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Imake uma uNkulunkulu efuna abantu abakanje, abantu abakhuleka kuye ngokomoya nangokweqiniso, kodwa wena uthi uyakholwa. Amen. Wena awuhambe kwincwadi yaseKorinte. Hallelujah. Incwadi yaseKorinte yokuqala verse 6. Noma kuMathewu chapter 15. First Corinthians. Yes sir. Verse 6. Yes sir. Hallelujah. Incwadi yokuqala No, incwadi yokuqala yompostoli uPaul kwabaseKorinte chapter 6. isahluko sesithupha, Yes sir. iverse Ngifuna verse 6. lesithupha. Hallelujah. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesithupha, iverse lesithupha. Kodwa umzalwane umangalela umzalwane nalokhu akwenza phambili. No, verse 9. Hallelujah. Faka usuyazi ngifuna ukuthini, yazi awusangifunda umqondo manje wena. Shesha. Glory to God. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulinda ifa lombuso kaNkulunkulu na? Lalela. Umuntu ongalungile ngeke aze alidle ifa lombuso kaNkulunkulu. So uma wena ukhuleka kaNkulunkulu ngokomoya nangokweqiniso, ngokuba uNkulunkulu ufuna abantu abakhuleka kanjalo, wena kodwa ke uthi ungcwele, wenza lezi zinto ezibalwayo la. Hallelujah. Hallelujah.
Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ningadukiswa nazifebe. So uma ke wena uthi ukholwa kuNkulunkulu uyiChristian noma umKristu noma usindisiwe, kwenzeka kanjani uthi uyakhuleka kuNkulunkulu, uyazithoba kuNkulunkulu, usembusweni wakhe, kodwa wena uhleli uyabhukuda ekufebeni? Ukwenza kanjani lokho? Ukwenza kanjani uthi wena uthi ukuKristu, ushadile, kodwa wena ulala ngaphandle emshadweni wakho? Kanti lababandla enu balifundisani? Wena usindisiwe, kodwa manje ujaka utshwala. Ngokuba uNkulunkulu ufuna kuye abakhuleka ngokweqiniso, ngokomoya nangeqiniso. So uma umphefumulo wakho noma umoya wakho unikele uNkulunkulu, kodwa wena ke awunalo iqiniso. Ingakho incwadi ngale kwincwadi yaJohane chapter 15 ithi uNkulunkulu labo abangesiyo amagatsha uyabakhipha. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Bese sithi ngale kwincwadi yaJohane chapter 4 verse 24. I mean verse 24. Noma uhlehle kancane. Amen. Incwadi ngokukaJohane isahluko 4 verse 23. Verse 23. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona manje lapho abakhuleka abaqinisileyo. So uma ukhuleka uqinisileyo, bekhuleka uNkulunkulu, amen, amen, ngomoya, bekhuleka ngokweqiniso nangokomoya, nangeqiniso, ngokomoya nangokweqiniso, ngokuba ubaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Ngokuba ubaba ufuna abakhuleka kuye kanjalo. Ithi ngale kwincwadi kaJohane chapter 15. Ilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga. No, igatsha elingatheli izithelo, yes Lord, liyakhishwa. yes Lord. So awukho wena endumisweni noma embusweni kaNkulunkulu uma wena ungazinikeli ngokomoya nangokweqiniso. Ungakhuluma umlomo wakho ube muntu, ugxiza amathe, uzuphuma amafinyila. Kodwa uma ungazinikeli uNkulunkulu, kodwa wena uthi usindisiwe. Wena usindisiwe, yebo, usindiswe uSathane ngemsebenzi yobumnyama. Ngoba phela nabaholi benu bayanenza kube sengathi ke nisindisiwe. Ingakho nihleli kulamabandla enu. Ngokuba ke niyakwazi ukuthi nenze into enithandayo khona. Uma uthi usindisiwe, umphefumulo wakho unikele kuNkulunkulu namuntu esifazane, ngeke uzume emva kwepulpit ushumayele. Ngeke uzukwenze lokho. Ngeke uzungene esontweni uthi uyokhuleka uNkulunkulu ikhanda lakho lingamboziwe. Ngeke uze uye esontweni wona ndoda ufaka isigqoko ukhuleka uNkulunkulu. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 15. Ngeke uze ungene esontweni ugqoke isiketi esincane nebhlukwe. Ngeke uze ufake amaqiqi nomcwebe. Ngokuba wena uzinikele uNkulunkulu, ukholwa ngokweqiniso nangokomoya. But uma ke ukholwa ngokaSathane, Hallelujah. ingakho ke uzokwenza zonke lezi zinto lezi eziphambene nemfundiso kaKristu. Ngokuba wena awulona igatsha wena eliphuma kumvini. Wigatsha eliphuma ke kuSathane. Ukhiqiza izithelo ezimbi zokumnyama. Ngokuba wena upenda ubuso bakho nge-makeup,
uluka inwele zakho ufake inwele zokufakelwa. Wena nje udinga utshwala ushaya umfazi wakho. Mase uphathe iBhayibheli uthi uyakholwa. Wena uqamba amanga emphakathini nasemndenini nasebandleni nasemsebenzini. Ufakazi wamanga kuya nayo yonke indawo. Wena ufake iphandla ngapha nangapha nasemaqakaleni. Uthi wathi usilisiwe. No. No. Abakhuleka uNkulunkulu bakhuleka ngokomoya nangokweqiniso. Hallelujah. Benza into esho uNkulunkulu. Yes Lord. Yes Lord. Ngokuba ubaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Ufuna abakhuleka kuye abazinikele imoya yabo kuye. Bazinikele imphefumulo yabo kuye. Banikele izimpilo zabo kuye. Ngokweqiniso. Sikhuluma ngabantu basindisiwe. Angibizi omunye uNkulunkulu, ngibiza igama likaJesu Kristu. Konke engicelayo ngicela egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. So uNkulunkulu uma engumoya oyingcwele, sonke sifanele ukukhuluma kuye nokukhuleka kuye ngokomoya nangokweqiniso. Hallelujah. Akufunakale ukuthi uphathe isiwasho, akufunakale ukuthi wena uphathe inkukhu uzihlabe, akufanele ukuthi wenze usiko. Into yenzayo kuphela wena nje usuka ukukhumbula uNkulunkulu, uhlangana nabanye abazalwane abakholwa ngokomoya nangokweqiniso. Nithi ebusuku ngabo 7 kuyoshaya 8, nishathi sinkwa, nisihlephule, nisibusise. Nisho lento obhole phansi. Mase emva kwalokho nithethe newayini, nenze njalo ningaphuzeli ukudakwa. Yes Lord. Ngoba isho incwadi izidakwa azingene ezulwini. Hallelujah. So uma wena uthi uyakholwa, ukholwa ngokomoya nangoqiniso. Uma ukhuleka uNkulunkulu, ukhuleka ngokomoya nangoqiniso. Awuphathi imali ukuthi wena uzothandaza uthenge izibusiso uNkulunkulu. Uma unikela ngokuba ke kusuka enhlizweni yakho. Hayi ukuthi uthenge izibusiso. Ngokuba ke ungahamba uyonikela kodwa still uyesihogweni. Ngokuba yini awuyenzi intando kaNkulunkulu. Incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesithathu verse 17. Inkosi inguye umoya. uNkulunkulu unguye umoya. Kepha lapho umoya wenkosi ekhona, kukhona inkululeko. So wonke umuntu uyabona uma wena uJesu Kristu, wena ukhululekile ngoba wena awusagqilazwa utshwala, awusagqilazwa ukufebe, awusagqilazwa ukuphinga, awusagqilazwa ukuqamba amanga. Inhliziyo egcwele amanga nezindebe ezigcwele amanga zisiqila. Amen. Yezwa lonto le ambe kulontuzana kwincwadi yakhe uJohane chapter 8 from verse 20 from verse 20 31. 8:31. Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane isahluko 8 verse 31. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. Lalela, uma umi kwisisekelo esiyizwi kaKristu wena umfundi wakhe. Niyakulazi iqiniso, Funeke ube neqiniso. neqiniso liyakunikhulula. Angithi yazokhulula ngani ngokukhululeka, ngokukhululwa. Hallelujah. So uma ungenalo iqiniso akhululekile uyisiqila. Uma noma angikhathali uma kuthiwa ukuthi kunzima kangakanani ukuthi likhulume, lizokhulula. Amen. Inkosi ingumoya, kepha lapho umoya wenkosi ekhona,
kukhona inkululeko. Do you understand? Lapho kukhona khona uNkulunkulu, kukhona freedom. Yes, Lord. So uma wena ke uthi uyakholwa kodwa ke usaphiza uqamba amanga, ugqilazwa utshwala, ugqilazwa amanga, ugqilazwa ubufele, ugqilazwa ukuba umbulali, ugqilazwa ukuba isangoma. Yes, Lord. Wisiqhila. Amen. Ulazi ukuthi isiqhila sihlala endlini ngona phakathi. Yes, Lord. Amen. Kodwa indodana ihlala kwaphakathi. Yes, Lord. Idle ifa likayise. Ifa leqiniso. Yes, Lord. Elingumoya oyingcwele. Ungiphe le ncwadi kaJohane chapter 14 chapter 15. Mofunda usheshe. Incwadi ngokukaJohane isahluko 7 verse 17. Yebo. Uma umuntu ethanda ukwenza intando yakhe, uzakwazi ngemfundiso noma ivela kuNkulunkulu noma ngezikhule. Ehla kancane lo verse uqale elizokwenza khona isense. Khona uJesu wabaphendula wathi, imfundiso yami ayisiyo eyami. So umuntu othi yena unemfundiso kaKristu. Amen. Akuyona imfundiso kaJesu Kristu indodana. Amen. Imfundiso kayise. Yes, Lord. uNkulunkulu. Amen. Umoya engcwele. Amen. Indodana uNkulunkulu wayehlezi kuyona. Yes, Lord. Eyenzisa lokho uNkulunkulu afuna ukuthi ikwenze. Amen. Afuna ukwenza uNkulunkulu akwenze ngayo indodana. So uNkulunkulu wenza intando yakhe kwindodana. Indodana yenza intando kaNkulunkulu. So wena uma uzibiza ngomKristu, Yes, Lord. wena wenza intando kaNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu uphila kuwena. Yes, Lord. So ngalokho ke funeke uhlole imibhalo. Yes, Lord. Amen. Qhubeka uyifunde lencwadi ngoba ke funeke siyihlaziye futhi. Hallelujah. Yes sir. Khona uJesu waphendula wathi, imfundiso yami ayisiyo eyami kodwa ngeyongithumileyo. Imfundiso ekaNkulunkulu. Uma umuntu ethanda ukwenza intando yakhe, So uma wena ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu, uzakwazi ngemfundiso noma ivela kuNkulunkulu noma ngizikhulumela ngokwami. so umuntu owazi Old Testament. Yes, Lord. Amen. Nosathola ubufakazi kwi-New Testament. Uyabona ukuthi yena Amen. abaprofeti bonke bakhulume the same thing ekhulunywe lo muntu lo. Yes, Lord. Amen. Yonke imibhalo ye-Old Testament ifakeza ngoJesu Kristu. So uma wena ungenakho uqonda njengabaholi nabapriest abakhulu bakwaJuda Yes, Lord. namakhosi akhona, wena uzophikisa into esho uJesu Kristu. Yes, Lord. Kodwa lento esho uJesu Kristu iqhamuka kuNkulunkulu. Wena uphikisa uJesu Kristu, uphikisa uNkulunkulu. Yes, Lord. Angikhathali noma ngabe kuthiwa wena usukholwa kangakanani, uneziqu zokukholwa, unezitifiketi. Uma ungayenzi imfundiso kaKristu, Amen. uyisikhohlakali, uyisoni, wena uyesihogweni. Amen. Amen. Hallelujah. Funeka uhlole imibhalo. Amen. Ngokuba ke nawe shembe uma uzawufundisa ngoJesu Kristu. Amen. Kodwa ke i-Old Testament lefundisa ngayo enomose, uMose ukhuluma ngoJesu Kristu. Yes, Lord. uMose uthatha imiyalelo yakhe kuJesu Kristu. Amen. Amen. uMose uthatha imiyalelo yakhe kuJesu Kristu. Yes, Lord. Akazenzeli intando yakhe uMoses. Ngokuba ke uJesu Kristu ungulizwi. Ulizwi owayekhona eqaleni. Konke kwavela ngaye. Lo lizwi unguNkulunkulu. Njengoba phinde yasho futhi kwincwadi kaJohane athi ke ngesikhathi kusekhona Abraham, Amen. wayekhona naye. Yes, Lord. Bathi ke wena ngokuhlanganisa nje u50 years. Athi ngesikhathi uAbraham ephila ngangikhona. Nginguye. Amen. Ngiphusha aba15. Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane Yes sir. isahluko 15. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga
ukuba lithele kakhulu. So uma ke ulandela imfundiso kaNkulunkulu uyakhula ucebe ube isigwili emphefumulweni wakho nasenhlizweni yakho. Ayilula imfundiso kaNkulunkulu ukuyilandela. Zingaki ilingo leminyango abantu besifazane behamba nqunu amadoda engakwazi ukuzithiba. Abantu behla benyuka bebhiyoza bejabula wena uhlezi ubhizi neBhayibheli. Ubhizi uzibekela ingcebo yakhe ezulwini. Hallelujah. Abantu baphila manje bajabula manje. Abafana balalana bodwa. Nawe mfana uyafisa ukuphuma lapho. Noma uphumile usababona ababhizi. Nawe ufisa ukubuyela khona. Ungavumi. Amen. Hlala ezwini. Amen. Hlala kuNkulunkulu. Yes, Lord. Uzibekele ingcebo yakho yasezulwini. Amen. Ngokuba lemhlabeni konke kuyadlula. Amen. So uma ulala nabanye abafana uzibekele ukubhujiswa. Amen. Angikhathali ukuthi ngabe kunzima kangakanani noma ngabe ke sewulale nabo baningi usenesikhathi sokuthi uphume khona. Yes, Lord. Phuma lo garage. Amen. Hallelujah. Angena ngalo garage. Amen. Lelo garage kuyaphunywa kulona izinto eziyolahlwa. Amen. Wena waye ungena le kuyolahlwa khona. Hallelujah. Hlala ezwini kaNkulunkulu. Amen. Amen. Buya. Yes, Lord. Uma uwile buya. Yes, Lord. Buya kaNkulunkulu uzokusindisa. Amen. Thembekile. Hallelujah. Yezo nto leyo. Ongiphi? Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Labo abakuKristu abahamba ngemfundiso ibona labo abangamagatsha. Asebehlanzekile abazokhiqiza baqhubeke bakhiqize Yes, Lord. izithelo ezifanele. Ngokuba ke bahamba ngomyalelo wezwi. Ngokuba ke banikele imphefumulo yabo kuNkulunkulu. Yes, Lord. Bathandaza kuNkulunkulu ngokweqiniso. Abawona abaxoki, abawona amahypocrite, abawona amamenemene, abawona amaphiciphici. Ngokuba yini ke bakholwa uNkulunkulu ngokomoya nangokweqiniso. Abayenzi into ephambene necebo likaNkulunkulu. Amen. Abatholakala emakhoneni bemile bebhema insangu. Abatholakala emakhoneni bemile namantombazane bejola. Amen. Akekho umuntu ongumKristu ovumelekile ukuthi ke alale nomuntu wesifazane engashadile. Yes, Lord. Akekho umuntu ongumKristu ovumelekile ukuthi ahlale ejoyintini aphuze utshwala. No, no, no. Akekho umuntu ongumKristu ovumelekile ukuthi ke akhulume inhlamba Amen. namagama ahlambalazayo. Amen. Ngokuba yini namanje wisidalwe esisha. Yes, Lord. Incwadi ngokukaJohane isahluko 14 verse 21. Onemiyalo yami ayigcine. Onemiyalo fanele ukuyigcina. Nguyena ongithandayo. Uthando lakho ukhombisayo ukuthi wena uyamthanda uNkulunkulu ukuthi wena ugcine imiyalo hayi kaShembe. Yes, Lord. Yes, Lord. Hayi yasema Roman Catholic Church. Hayi Christianity. Lethiwa khona ke yabanga amakhanda nenze ama extension nifake namaruji nibe yifebe esontweni nibe mahosho esontweni ngenxa ukuthi ke abafundisi benu bafuna ukulala nani bakhohlakele nabo babulawa inkanuko ngokuba basebenzela uSathane abanandaba nani abanandaba nemphefumulo yenu. Onemiyalo yami ayigcine. So umuntu onemiyalo kaKristu uyayigcina. Nguyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba. Yabona umuntu akadinwa anyanye athi ke mina ngiyahlulela noma ngiyajaja. Mina angahluleli. Ngithi umuntu othanda uKristu fanele agcine imiyalo yakhe. Kuye ongithandayo. So uhambe kwincwadi yokuqala waseKorinte chapter 11 noma yokuqala kaTimothy mase umfunele sahluko sokuqala chapter 2 verse 9. Sibheke ukuthi umuntu uyakholwa ngempela uMkristu yini noma bagcwele emasontweni ofebe bayifebe nabo bawo Jezebel.
bahola abafundisi abayizinja. Incwadi yokuqala yompostoli uPaul Fundisha, yes, sir. sahluko sesibili verse 9. Yebo. Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. So usho kanjani ukuthi wena umuntu wesifazane uyakholwa kodwa ke ugqoka ama leggings esontweni, ugqoka i-tights esontweni, Bazihlobise ngokuhlonipha. ugqoke uskini jean esontweni, Bazihlobise ngokuhlonipha. ugqoke iskipa noma ishirt eliveza i-cleavage. Bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. Umfundisi wakhe akanankinga naleyo nto leyo, ufake iruji, ufake ne-makeup, ufake ney'nto zokufakelwa, wehlanyuka njalo unane-position oyenzayo lesontweni. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide. Iy'nwele akuzona ezakho oy'fakile. Wena umthanda uKristu ngokuba-ke incwadi ithini? Hallelujah. Owesifazane ufuna benjani? Ngokunjalo nabesifazane mabangagqoki izingubo ezifaneleyo. So uma umuntu wesifazane anginandaba nama-uniform enodizayinayo, kodwa manje nigqoke lo ma-uniform nifaniselane esontweni, kodwa uma niphume esontweni nihambe niyoqhubeka nobufebe, niphuze, nidakwe, nintshontshe, niqamba amanga, nibe ababulali. Ngokunjalo abesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. So umuntu wesifazane ungcwele esontweni, ungcwele ngaphandle kwesonto. Hayi ukuthi wena uzothi bese uphumile esontweni ubuye ugqoka isiketi esincane esiveza imiswapha ezinyo. Bazihlobise ngokuhlonipha. Funeke ubonakale emphakathini ukuthi wena ungcwele. Esontweni ungcwele. Bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. Akunandaba noma kuthiwa-ke akushona ukuthi bakubiza ngesalukwazi ngoba wena ugqokile lokho wena. Usifihlile umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. So awungeke uzokusukelana ney'nwele ezithengiwe laphayana ongazazi ukuthi ziqhamukaphi, ufuna ukugqoka zona lezo y'nwele lezi utshela ukuthi umuhle. No, awumuhle wena wisigqila sikaSathane, ulahlekile and futhi wisifebe Nangegolide namaphareli. Uma uthi uyakholwa wena, Amen. ugqoke lezinto esontweni noma ufuna ukubukwa yizwe, ugqoka amapharela acobezelayo, ugqoka iy'mpahla ezincane ezoveza ama-cleavage, ugqoka amabhuluku azokuthayitha kuveze inkomo, ugqoka yonke into, ufaka ne-makeup, uyahamba esontweni unjalo, uyabuya ekhaya uhlala unjalo, emva kwaloko uyaphuma eklabhini. Wena wisifebe umakhohlwa othi uyakholwa, awukholwa, uyahlambalaza igama likaKristu. Ngiphi incwadi yaseKorinte? Hallelujah. Yamaroma. Incwadi yamaroma le khona umpostoli uPaul ebatshela. Romans chapter 2 mengaphosisi. Menga chapter 4. Ngithi verse 11 no verse 14. Amen. No, chapter 3. Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 10. Yes sir. Njengokuba kulotshiwe ukuthi akakho olungileyo, akakho noyedwa, akakho oqondayo, akakho ofuna uNkulunkulu. Bonke baphambukile, baphenduke imbuqa bonkana. Akakho owenza okuhle, akakho noyedwa. Umphimbo wabo uyiliba elivulekileyo. Ngezilimi zabo bayakhohlisa. Isihlungu sezinyoka siphansi kwezindebe zabo. Umlomo wabo ugcwele ukuthuka nokubulala. Izinyawo zabo zishesha ukuchitha igazi. Incithakalo nosizi kusezindleleni zabo. Indlela yokuthula abayazi. Ukwesaba uNkulunkulu akukho phambi kwamehlo abo. Do you understand? Ukukholwa kwakho ukusemesabeni uJehova, ugcina imiyalo yakhe, uhambe ngendlela uJesu Kristu asifundise ngayo. Amen. Yonke le mfucuza le eniyenzayo emasontweni
uzama ukuthi ubuke kube engcwele esontweni kodwa uma usuphumile uphenduke isoni wena ushintile uyisoni esontweni nangaphandle kwesonto nalendlu ehleli ngaphansi kwayo indlezoni. Yes, Lord. Ingakho sosintshela siphumani lo mabandla ngoba ke Jesu Kristu wathi ke siyenze isikhathi elisona leso sikhathi leso manje lapho abakholwa kuye bazokholwa kuye ngokweqiniso ngomoya nangeqiniso. Yes, Lord. Uma wena uyigatsha likaKristu ukhiqiza izithelo ezifanele Amen. ngaphakathi esontweni nangaphandle esontweni. Yes, Lord. Awushintshi. Amen. Hallelujah. Awushintshi. Hla incwadi ngokukaJohane isahluko 15 Yes sir. verse 4. Hlala kimi. No uhambe we lapha kuyona incwadi eseRoma chapter 2. Amen. Ngifuna unginike uverse 23. Uqhubeke ngizokutshela ukudlula lapha ku verse 24. Amen. Verse incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili verse 23. So labantu bayakholwa kodwa ke benza zonke izinto ezenziwa abantu bezwe, bagqokisa kwabantu bezwe, bakhulumisa kwabantu bezwe, bayaphinga bayafeba. Abantu abakholwayo abantu abangcwele abazenza lezo zinto. So abantu abaningi uma ke uya esontweni umuntu engaboni ukuthi wena uyikholwa eyibonela nje isifebe azovela acele kusona inamba alale naso noma nje ezibonela nje umfana azomtshela ukuthi nje yazi usexy emva kwaloko baba bekamerweni. Amen. Labo bantu labo bangcolile ngokuba ke abakhombisi ukwenza imisebenzi engcwele. Iyona le ncwadi futhi yaThithu ekhuluma ngabo ethi ke yilabo abathi bayamazi uNkulunkulu kodwa ngomsebenzi bayaphika. Benza izinto ezinyanyekayo nasekulungeni konke abanamsebenzi. Hallelujah. So ngenxa lokho ithini incwadi? Hallelujah. Verse 23. Ngokuba bonke bonile, bonke bayizoni, basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Balahlekelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Izoni zilahlekelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Balungisisiwe ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. Incwadi yaseRoma chapter 2 le. Incwadi yabaseRoma isahluko sesithathu. Incwadi kwabaseRoma isahluko 2 verse 23. Mfundo verse 24. Ngokuba igama likaNkulunkulu liyahlanjalazwa phakathi kwabezizwe ngenxa yenu. So igama laNkulunkulu lithathelwa phansi, lithathwa kancane ngenxa labantu laba abazibiza ngamaKristu kodwa ke bebenza izinto zomngcolo. Amen. Njengoba abadini imiyalo kaNkulunkulu, njengalokhu kulotshiwe, kubhalwe phansi. Amen. Igama likaNkulunkulu liyahlanjalazwa ngenxa yabantu abazenza amakholwa, abazenzisi, amaxoki, amaphixiphixi, yizoni. Bazalwa uSathane ngemsebenzi, inzalo yezinyoka. Ngoba kuthiwa uyiphoyisa kodwa ke uthatha imali zomgwazelo noma ngabe kuthiwa wena umahluleli uthatha imali yomgwazelo noma ngabe kuthiwa wena umfundisi ushintsha iqiniso laNkulunkulu. Anifuni ukukhuluma iqiniso, nifuna ukukhuluma izinto ezokwenza ukuthi abantu beze bebaningi ebandleni. Umfundisi emini noma ngesonto phakathi nesonto umkhitha gqoka ikhindi ezincane phatha amabhodlela abhiya uthi umfundisi osimanje manje. Igama lenkosi liyahlanjalazwa ngenxa yenu. So sithi masibuyele emasisweni, sibuyele eBhayibhelini kwimfundiso ebhalwe phansi njengoba injalo.
ongiphe lapha kule ncwadi esesobhala lapha kule ncwadi ekhona yana ngiphe lapho impela incwadi ngokukaJohane yes sir isahluko 15 verse 4 hlalani kimi kuJesu Kristu nami kini naye uzohlala thina uma uhleli kuye naye uhleli thina uma sihleli kuye naye uhleli thina uma ke singahleli kuyena sihleli emangeni uyise wamanga usathane hlalani kimi thina sifanele ukuhlala kuKristu nami kini naye ahlale kithi lalela uma uhleli kuKristu umi kusisekelo semfundiso yakhe imfundiso yakhe iyona le ehleli kuwena manje oyiphilayo oyiphefumulayo uyayibhodla uyayiphupha njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo awukwazi ukwenza umsebenzi emihle ungekho kuKristu haleluya awukwazi ukusindiswa ungekho kuKristu kuphela uma lihlala emvinini kuphela likhiqiza mali kuphi emvinini so uma ungumvini sonke sithi ke singabaka Kristu yes lord sizobuyela kuKristu uzophuma lapho kwaShembe uzophuma lapha eMaromeni ubuye kuJesu Kristu lalela Jesu Kristu nezwi lakhe akuyona inkolo kaMhlengi inkolo kaKristu kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi nina nje kuphela nisindisiwe ningcwele uma nikuKristu yes lord hayi kuMhlengi hayi kuShembe hayi kuJohane Mbhaphatisi hayi kuAbraham ni uma nikuKristu uma nikuKristu amen kuphela uma nihlala kimi incwadi ngokukaMathewu isahluko 15 verse 13 kepha waphendula wathi yileso naleso sithombo esingatshalwanga ngubaba wasezulwini siyakusishulwa haleluya uma ke wena ungenzi imfundiso kaNkulunkulu uyakukhishwa yes lord uphoswa emlilweni isihogo leso anginandaba noma uyakholelwa ukuthi khona isihogo noma ukholelwa kodwa khona sikhona ngokuba kubhaliwe phansi hlalani kimi so uma wena ufuna ukusindiswa ngeensuku zokugcina khombisa uthando ukuthi uthanda uJesu Kristu hlalani kimi hlala kuKristu nami kini njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo so uma wena ufuna ukukhombisa ukuthi ke uyintombazane ethandekayo kuNkulunkulu uzokwenza lokho uNkulunkulu akushilo phansi eBhayibhelini uzohlonipha umzimba wakho ngeke uhambe ulala nabo bonke abafana abangenalo ikusasa kuKristu amen noma ke sawemzimbeni kwaKristu awukwazi ukuvela ungabulala nje yes lord yes lord ngokuba yini ke kufuneka wenze izinto ngendlela ekubhalwe ngayo phansi kuningi fanele kwenziwe endlini kaKristu yilabo bayakholwa yes lord ngendlela uKristu afuna ngayo so bonke abantu abangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu abaphika uKristu labo uKristu bazimbela ithuna yes lord bazimbela umgodi lowo mgodi lowo ubone bese befile sebefakile kuona bese kufaka umlilo lapho beyosha khona ukuphila okuphakade esihogweni yes lord labo abahambile babekezela endleleni yomngcwele babekezelela inhlupheko zasemhlabeni bangamvumeli uSathane ukuthi athathe indawo empilweni zabo labo baya kubizwa ngamadodana babe ngabapristi abakhulu kuNkulunkulu yes lord babe yikhonzi zikaNkulunkulu bayokhazimuliswa bathole ukuphila okuphakade baphile noNkulunkulu eJerusalema yingakho uPetro washumayela igospel babona ukuthi bayizolo bonile basebekhala bathini incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38 yes sir uPetru wayesethi phendukani uPetro wayesabatshela bese bebuza besibona ukuthi bayizoni bathi ke madoda abazalwane siza kwenza njani na wayesethi uPetru phendukani ilowo nalowo abhabhathiswe wonke umuntu ophendukayo esonweni sakhe oshiya impilo yakhe ukuba yisoni ufuna abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu egameni likaJesu Kristu
kukho ukuthethelelwa kwezono zenu awukwazi ukuthethelela izono uhlele esonweni ubhukude kusona uthi wena usindisiwe awuthetheleliwe izono zakho ngisho ungabhabhatiswa mawuphuma esonweni uyasishiya isono ngemuva lo mpilo endala yokukhohlakala uyayishiya ngemuva khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele umoya oyingcwele uyozibonakalisa kuwena uma usuphendukile washiya zonke izinto sowugeziwe ngamanzi kokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu isithembiso sibekiwe sigciniwe sikhona la eBhayibhelini nami futhi ngufakazi ukuthi isithembiso ngasithola sikamoya oyingcwele esabo bonke abakude umoya weqiniso amen bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza umoya wothando yes lord hayi kodwa wena mhlengi awuzokade kathi unothando nendlela okhuluma ngayo ngazi ukuthi wena nje unolaka unenzondo no haleluya ngiyakukhuza amen esonweni amen ngithi phumani amen ekukhohlakaleni zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo nawe ngisona isikhathi ukuthi usindise mina angilwi ngiyamemeza njengoJohane ememeza ehlane ethi qondisani indlela zenkosi amen namanje isona sosikhathi leso nenza imkhonzo wena iqonde nenzani imikhondo yenu iqonde zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo qondisani imikhondo yenu zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo ukuba ungafuni ukwehleka ukuzithoba wena yesirogweni amen amen haleluya uNkulunkulu wethu othembekile wena yise wenkosi yethu uJesu Kristu siyakubonga moya engcwele ngezwi lakho elinamandla okuphulukisa bonke baba laba abakhalayo kuwe laba abayimisele ngokuphenduka baguquke uzo zonke imfundiso zabantu nezimfundiso zamadimoni abaholela ekubhujisweni ungazona baba imfundiso yakho elungileyo engcwele ebaholela ekuphileni wena uNkulunkulu wethu uyiqiniso siyabonga Nkosi uJesu ngeqiniso lakho oliletha kubantu bakho njengamanje laba balamukela ngokuthokoza lingene enhlizweni zabo libaguqule engazini kwabo baphenduke bamukele uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi ibona laba babekelwe baba umbuso wezulu abangamadodana namadodakazi kodwa bonke laba banokulwa nenhliziyo ezilikhuni eziqinile ilabo baba okhuluma ngabo abangavumanga ababekelwe ukubhujiswa ngesikhathi osibekile wena Nkosi yethu Jesu Kristu baningi baba abacabanga ukuthi wena usulibele kodwa baba isikhathi osinikeza abantu emhlabeni ukuba bonke abantu beze kuphendukeni ungabhubhi noyedwa kungumusa nothando olukhombisa abantu bakhe emhlabeni njengoba abanye beyitshela ukuthi wena usulibele kodwa wena usenzela umusa ukuthi umoya ongcwele asebenze ngezwi lakho abantu basindiswe wonke amakhono omhlaba siyabonga ke wena ngoba uthembekile Nkosi yethu Jesu Kristu manje intando yakho mayenziwe empilweni zethu sinqobe baba ngezwi sihlale ekukhanyeni singanyakazi uma wena Nkosi ungasithumanga singekho ungekho wena ebukhoneni bethu asinganyakazi kuleyo ndawo siyabonga izwi lakho baba elisigcinile elukhanya einyaweni zethu elihamba nathi ngaso sonke isikhathi ngameni Nkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade amen amen sibonga bazalwane umusa wenkosi nothando sithi ke kuyothi ke uma ufuna ukubhabhatiswa uyobe sowusithinta sine number ongakwazi ukuthi usicontacte kuyona noma ufuna ukuthumela i-email sine email noma ukukhona umbuzo ufuna ukubuza ophathelene neBhayibheli sine email address lo ngakhona ukuthi khona uthumela umbuzo wakho sizoyishiya ke inamba ne-email address mase ke uyothi uma ukuthi ufuna okunye okwentshumayelo siyatholakala ka YouTube amen amen uzoshiya yonke imininingwane bright amen WhatsApp number ne cellphone number bazalwane ithi 066 566 9245 inamba ithi 066 566 9245 i-email address izwi lenkosi.ujesu kristu
izwi-lenkosi@gmail.com, izwi-lenkosi.ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala na ku YouTube, laba abafuna ukukhomenta nalabo abafuna intshumayelo beyizwele bashare nabangani babo. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungasithola na ku YouTube. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungasubscribe, ushare, usendele nabanye abantu. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge, siphinde sibonane ngokuzayo, inkosi ubayivuma. Amen.